Kuludu khalatha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili inkezo mina umfeza ngituthu ngakho mali bathi ilasibona amakhumede mhlabe wakuthi usemusha la ikhanzo phinde ngicela wenze ishothi ya subscriber ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare kukhona okukhulu kunakho konke ingane kwethu esasendabeni lapha nezithinta impucuza kwaMaskandi festival ngifuna sibheke udouble khalisa abantu abaningi kakhulu lapha kwabalandeli bomculo waMaskandi uzokhumbula ukuthi ke kunabaculi abaningi abangekho ohlwini lwabantu abazonandisa lapha kuyona impucuzeko Maskandi festival ehlelwa lapha insizwa uxolani umfo waceneka lapha kunela lapho abantu abaningi impela bencumile engabaculi lapha abaqashiwe kulonyaka kwase kuba khona futhi abanye impela abantu abaningi okubalandeli bakwaMaskandi abathi cha besingekho isidingo sokuthi ke kuqashwe ke laba abantu laba esikhundleni ke kukhona ke abaculi abadume kangaka abazwayo abafana nensizwa zomzukulu abangekho laphana ehlwini lobaculi bakaMaskandi lapho kunensizwa ke ebizwa laphana egama layo ukuthi usonza abanayo ke ikhona lapha nohlwini labaculi abazonandisa lapha kuyona impucuza kaMaskandi festival ezoba lapha ke ngomhla ka12 kuona lapha August kunyaka ka2023 lapha ke eMoses Babida People's Park lo mcibi ke uzoqala ngawo lapha ke 11 o'clock uqala lapha ke andana ukuthi ke amathikithi eseqalela impela ukutholakala etolo zamathikithi lapha ke ezikhona lapha eNingizimu Africa sifana ke no ticket pro lapha ke lensizwe ikhalisa abantu abaningi ngenxa yokuthi ke yona ayisalanga kuyimpucuza kwaMaskandi festival kuzokubule ukuthi ke nangunyaka owedlule usonzaba obeyingxenye yalomcimbi bayekhona kubantu abayonandisa lapha ke kuyimpucuza kwaMaskandi festival nakulonyaka impela ekuthema ngabe bizwa amagama nelakhe langasala lapha abantu abaningi baqalela impela bacomplain ukuthi ke sekungaze kusala lapha insizwe ezifana nomzukulu ozane fangiti ekubeni kunabaculi abangawaziwa lapha ke abangaziwa lapha nemculo waMaskandi namhlambe luthino lwakhuvo ngalolu daba asivule hlala lapha comment section mhlawumbe ubona kukuhle ukuthi banikeze ithuba abaculi abangaziwa lapha labonandisa kwimpucuza kwaMaskandi festival okanye kufuneka wonke umuntu ongumculo waziwa lapha azonandisa khona kuzoshukuma inkundla hayi abaculi abasayokhulisa amagama abahlala lapha comment section kungixoxeleka abantu ukuthi wena luthino lwakhuva ngalolu daba mina ngilesiboni sengiphumba kanjani ngiyakuthembisa unyaboya futhi kuvideo landelayo ngesikhathi esilandelayo kwakho ukusubscribe nebona usuku lomlandi ngithanda kakhulu.